Yaba mfowethu, nakho kumele sikulungise ukuze sigwemele lento okuthiwa i-suicide othandweni. Umbona umuntu ukuthi uyamthanda ngoba manje inhliziyo phela ayiphakele. Umbone ukuthi umuntu ukuthi uyamthanda. Ngihlezi nginitshela bafowethu, before uqala umbikele ukuthi umthanda kanjani, uzizwa kanjani ngaye, awubona abakubo, abona abazali balo muntu, awuzwe kabanzi ngaye. Yini okumele uyibone? Yini lo kumele uyizwe? Okumele uyizwe ukuthi ukhule kanjani, yiziphi iy'gemegeme ney'gameko azenze ebuncaneni bakhe, yiziphi iy'gameko ezake zenzeka kubo. Ukuthola kanjani nalokho ngokuthi uye kubo. Akekho umuntu wabulawela ukuthi ulahlekile waze wangena la ekhaya. Hhayi, wafika wacela amanzi okuphuza bese bayakubulala ngoba nakubazela amantombazane. Cha, bazothi uma yena ezokunikeza amanzi okuphuza okanye nihlangane eGoli, yehle kubo. Angifuni ukushada phela umshado bafowethu, it's a journey, uhambo lwempilo yakho yonke. Before utshela umuntu ukuthi uyamthanda, before uthembisa lo muntu izulu nomhlaba ney'timela namabhasi, hamba uye kubo ubone ukuthi baphila kanjani. Ubuze futhi, xoxa, uhlale ney'nsizwa. You understand? Uzokwazi ukuthi udila nomuntu onjani, ufuna ukuphila nomuntu onjani ngoba awazi ukuthi impilo ikuphatheleni phambili. Wena uplenile kodwa awazi ukuthi ipleni lekho, wena nepleni lakho nizohamba ndawonye nize nifikephi. Yini engizama ukuyisho? Right. Yini le okumele uyibone? Sengishilo kumele uyizwe. Yini le okumele uyibone? Kumele ubone uma wakho ukuthi ugugabe njani. Kumele ubone u-anti wakho ukuthi ugugabe njani. Phela uma uthi uma wakho akasekho emhlabeni, ukhona umamkhulu, ukhona umama omncane, omalume bakhona. You understand? Awubheke ukuthi labantu badakwa babe njani. Bheka ukuthi izindlu zimi kanjani. Sinendlela yokwakha ngithi, sinendlela yokuhlala. Bheke nje izinto ezincane ukuthi methunyiwe usukuma nini, ubuya nini. Noma engekho bakhona abafowabo. Bheke nje into ezingasile. Inhliziyo yakho izokutshela ukuthi phuma okanye ngena. Yabhayiza, ziyoyoyo. Anikwazi ukubona indlela enihamba kuyo ukuthi injani. Uyakha nje. Lokho nje ngifuna ukutshela khona ukuthi niyabheda. Nihlezi nizokhala la othandweni ko-TikTok. Othandweni kwasha. Ayikho yonke leyo nto leyo. Hamba uyobheka umama walo muntu ukuthi uziphethe kanjani. Nakho kumele ukubone. Uma kuwukuthi wena ukhuliswe ubaba nomama behlangene, okanye abazali bakho bahlukaniswa ukufa usemncane wena, uma wakho wase uyaphila ngendlela aphila ngayo. Ngifuna ukukhuluma ngabantu abangakaze bahlukane babe kwi-separation. Uma kuwuthi wazalela emshadweni, wakhulela emshadweni, ungathandani nomuntu owakhulela kwi-separation, owakhulela kwi-separation, abazali bakhe beseparethile, malilinga uthanda nomuntu onjalo, akalwazi uthando lomuntu, ulwazi ngenye indlela, ulwazela eceleni. You understand? Lo muntu wazi ukuthi menenkinga uthuliswa isandla esisodwa, isandla esisodwa, kanti ingane kumele ukuthi mangabe ikhala ithuliswe izandla ezimbili, baba nomama. Every time ingane idinga uthando lukababa nothando lukamama. Uyingozi umuntu ongakaze alithole uthando lukababa nomama at the same time. You understand? Uzoba nenkinga. Uma kuthi wena ukhuliswe uyi-single parent, thola omunye umuntu ke ofana nawe. Ungangeni la onganeli khona, uzoba nenkinga. Hayi ukuthi kukhona oku-wrong ngabo, abayazi lento. Ngeke uzumsole.
umuntu okhuliswe umuntu oyedwa ufuna afane nawe ukhuliswa abantu ababili. Bekwenzeka wena ukuthi kwenzeka bafowethu kunama-favours esingeke safihla. Uthola ukuthi ubaba ukwatile umama kwenzela ifeva. Kuthiwe ungadli ubaba akunikeze ukudla eceleni engaboni uma. Understand? Izinto ezikanjalo. So umuntu onjalo phakathi komhlane nembeleko. Ungamfanisi nomuntu othi mayikwatelwe uma kwatile umhlaba wonke. Cha. Lo muntu lona akakwazi ukukhuluma. Akwazi unezimfihlo because abekho abantu angakhuluma nabo. Kwayena uma wakho une-anger enkulu kakhulu mebhekena yena uyi-reminder uyamkhumbuza ukuthi ubaba wakho wangishiya, wangilimaza qeda wangishiya. Ngezinye indlela lo muntu lona akakhulanga kahle, kukhona okushodayo kuye. Babekezeleni abantu abanjalo. Nawe musu uzenza i-VIP mode ukhuliswe single parent usuzibona ukuthi siyakuthanda. Cha. There is nothing special about you othandwe. Uthandana ndawo lifihliza kwasana. You understand? Uma uthi uzoza ingqondo ukuthi uyintandane la emjolweni ayisebenzi le nto leyo. Lana sikuthanda ngoba unepusi okanye sikuthanda ngoba unemali okanye sikuthanda ngoba basithanda ngoba sinamabhebhi. Finish. Uthando luhambisana nomkhuba. Uma kuwukuthi wena uzoza nenhliziyo yamajwele nenhliziyo igwaca usenkingeni enkulu, usenkingeni. Othandweni ukungena namabhuzu, faka izinso inhliziyo ayifaki lapho. Uzokwenza njani mase kumele usebenzise inhliziyo sihambe nayo lento. Ngikhuluma ngothando. Be careful.